Sophie. Sithando somi uyabona namuhla. Mina nawe ngifuna ukuthi sibe busy. Ngifuna ukuthi sibe busy sithando sami. Akahle Vuyani. V, stop. Yini? Sophia awushoke manje. Yini ke ngayikho kahle kahle? How dare you? Uthatha ifoni yakho, uthatha ifoni yami utsho nje inamba kama wami and khohla ungangitshelanga mina. Sophia seselapho la manje. Yazi Sophia ngiyazi ukuthi yonke le ndaba engiphathanga kahle. Kodwa ngisacela uhlise iphimbo lakho sithando sami. Hlonipha abanye abantu ngoba balela. Futhi ngicabanga ukuthi singakhuluma ngale ndaba ngalesi sikhathi. You dare not ulale ke uthe ufuna sikhuluma ngithi asikhulumeni ke. Usithatha isibindi sokufonela uma wami wena ungangitshelanga mina. Umfonele. Sithando sami saba uthame kancane. Yazi lo mfazi lokhuluma ngaye lo ngumma wakho. Yazi nangabe khona umuntu ofuna ukumblame la. Kuzomina usibheke wena. You Nasezokuhleka ngani? Sufuna ukushiftela iblame kimi? Lalela la Sophia. Angazi next ngefamily yakho. Bosongitshela nini ngefamily yakho? You never ask. Awubuzi, ngizokutshela kanjani ungangibuzanga? Yes. Nesakaze ngibe nenkosikazi efana nawe. Anginendaba ke ukuthi uthini. But just know that it doesn't make it right ukuthi wena ufonela uma wami. Wamzisa la engihlala khona mina without telling me, Vuyani. Yazi yonke into engiyenzile Sophia bengiyenzela wena. Thana sami ngoba ngibonile senze kulahleke lengane yakho. Impilo yakho sehlangahlangene. Ngisho nala impilo awulalisekile Sophia. Into ebengizama uyenza nginceda kuphela nje. Kodwa hayi ngiyabona ukuthi into engiyenzile ayisile incedo lakho. Ngiyaqinisa sithando sami ukuzama unceda. Futhi lokubiza uma wakho. Ngisaba ukulala ke manje. Yes. Ngiyabakutshela la usuka khona ukuthi usofa indawo yokuhlala, not indawo yokulala. Ngane athi abayena bakufundisa umthethweni ukuthi aso indlela le yokukhuluma ngalabantu abadala. Abakithi ngeke bahambe bemuva ini behlala nomkhwenyana wakho. Oh, wena mama, ucabanga ukuthi indlela right loyenza ngayo. Ubona ngathi wena irespect yakwazi uyifundisa because or yena respect uyifundisa ingane yakho lokuthi ihambe ivulele imilenze amadoda ashadile. Mhlawumbe irespect ukhuluma ngayo. Madlo. Ayikona indlela yokukhuluma nemvakashi sethu la ndlela. Oh, then ungisize ke utshile ivakashi zakho. Next time ukuthi ze ubulala amasofa wami, uziprepare indawo yokulala kahle. And another thing is, wenze sure ukuthi ivakashi zakho next time uzilungisele indawo yokulala. Hayi ukuthi uzolala emakhawushini wakho. And number 2, manizazi ukuthi ebusuku ngifuna ukulala mina. Ngifuna ukukhonapha nathi amagadi or ngama teenage. Thina sifuna ukulala sinokuthonga phela. Nimo ngisiza nje nibhuke ihotel yanolala khona because ngiyathemba ukuthi hayi unemali enough. Angithi mina Nene madala. Ngiyamthokozisa lento engiyibona la. Ngazi ngiyamthanda umuntu ogcina isikhathi. Ezibingayilindelanga lento yenzayo mawufika nje. Awu, Nkosi yami. Phela thina yabona lezi zinto zomjolo asisazijwayele. Angazi ukuthi ngiqale ngokuthi ngithini kuwena noma nje ngikuphi ihug noma ngokuthi manca ngokiss. Umjolo. Yes, I've been asking you several times ukuthi why did you get my number and awungitshela ukuthi uthini. But ungawari, don't worry. Azomuhle kanjani uma ukwatile? Hayi khululeka. Yabona kumina ukuthi sho ukuthi inamba yakho ngiyithathe kubani nini noma kanjani. Okusemqoka ukuthi ekugcineni sengithola ithutshana nje lokuthi ngikhulume nawe.
hey phela angisakwazi ukuthonga uhlezi ugijima imarathon lana ekhanda lami ngisho yona i-Comrades Marathon ngisanayo ne iyona uchwepheshe wena nomhlanga kuyokusiza ukuthi usheshe ungijwayele yabona mina ngindoda ezwanayo nokudlala futhi nginamahlaya yabona mawathatha yonke into engiphimisayo wayijikijela ekhanda uyogula ngekhanda kwangempela athi ukunquma kancane awu ngilana nje na Angitshela. Yazi mfana. Angithandi hayi kakubi not in a bad way but angithandi indlela owenza ngayo manje ungisendela ama messages fonela ngisendela ama text ebusuku nje. Mfana ubiza mina ngomfana hayi ke ngiyazi ukuthi ngibukeka njengebhobhodlala kodwa hayi iminyaka sambili angisiyona umfana mina. Okay ke ndoda ngifuna ni hey yapolisi maseba ne empeleni wena nomhlanga inhliziyo yami ikhubekile kakhulu ungayona inhloso yami ukuthi ukwenze uzizwe ngathi akhululekanga kodwa mina bengifuna nje ukudlalisa nje. Okay yazi akumelanga nje ukuze uxolise wena into ongayenza ukuthi ulungise le mistake oyenzile uye ungisendela ama text. Oh hayi ngiyabona loyo iphutha lengakini into engalungiseka phela mina ngumnumzane onempatho into mangimoshile ngiyakwazi ukuyilungisa. Uthi ngitshele ke whatever game engidlalayo yazi ukuthi kimi ngeke iphumelele. Ngikhiphe nje ama game ngizokho. Nomhlanga ehlisa umoya mina ngizele la kuwena ngamagame ngiyayazi into engizele wena. Can I tell you something? Ngikusize because ngiyabona ukuthi manje sewusaba soyantandazela. Ishadile wena ringa. Ishadile hlala nomyeni wami ingane yami ingakho cishe nje yakudlula. So esikhathi samagame mina nginaso. Cha Nomhlanga Bolas angizanga ngamagame mina. Into engizele kuwe ngiyayazi futhi angeke ngenze iphutha. Usale kahle simbona. Excuse me. Ayongibulala lengane lena Sofia. Kodwa ke hayi inkosi yazi ukuthi ngizabe ngakwanele.